uPrethu Sevedane walokha igate, bathi bayanqonqoza kuphuma abangani bakhe laba ababefikile. Cela nizwe ukuthi bathini. Ufuna ungena kuvalelweni kangaka? Ukambe ngizothi nifuna bani la ngaphakathi? Pretty. Angwesi kuthiwa uPrethu usebelethile futhi akabatshelanga abazali balinde ukuthi ingane isikhona. Yo, badinwa mfana. Badinwa, babashiya kanjalo bemile egeyithini. Bazokwenzani? Ayikho into abazoyenza, kukhiyiwe ngeke ukungena. Angikholwa futhi ukuthi bangakwazi ukweqa ifence. Pretty, hhayi, baphethe nge-program. Umama mfethu usehleli, uphethwe i-stress, usekhumbula ngisho uSane. Ubuza kuzidla ukuthi uphi uSane. Sezimnethile. Showcase ukube uPretty nje akazange abe pretty girl, abe hustler ngale ndlela le, bengekamkhumbule nje uSane futhi bengekafile guilty for ukumhlukumeza. Usane-flashback-ke, shuthi baya kobona ingane. Cela nibuke ubaba wengane ukuthi uba.